Sanibonani lo guys everyone. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much for uthando lakho ne-support. Ngicela ulike i-video. Usubscribe of course mangaba ka subscribe and uyishare as well. Kanti ke nama ads mangaba qhamuka please do watch ama ads. Ngiyabonga kakhulu guys ngiza ngevideo yamayelana nalabo ababoshiwe sababona ke bevela lapha phambi kwe-commission ka babo Madlanga. Umbuyiseli Madlanga you guys. Umama Imogen Mashazi, babo Kemi Behar, uLinda Xasheka. Kunye ke nobhuti wami engimthanda kakhulu Julius Mkhwana. Yabona ke Julius Mkhwana does not stay behind. Yabona ke makuthiwa corruption akaze ubhuti wami Nkosi Masale. Guys, ukuthi ubhuti wami nje sengisenzela nje ukunandisa, but anyways you know what I mean. Yeah, I mean baye bavele enkantolo anti siyazi uJulius Mkhwana sambona lapha even Kemi Behari sambona kwiMadlanga futhi nje angingayiphathi nje eka Imogen Mashazi. So yeah, I mean you guys bevelile enkantolo as you can see on the picture. So wayengomphathi ke kamasipala waseKuruleni umama Imogen Mashazi, inhloko yezomthetho uadvocate Kemi Behari, inhloko yezomthetho leyo, and then umamlinda Xasheka kunye no Julius Mkhwana we-MPD naye futhi usamisi uJulius Khumbula wakwavela wake waboshwa, angithi nje wake waboshwa. Khumbula no Kagiso Lerotla before beboshela leyana nje corruption yabo, namhlanje uyaboshwa futhi kuningi nje ngoJulius wafethu. I feel like nje yabona ngoJulius is just a whole lot you guys. Beboshelwa ke bavele phambi kwenkantolo yemanje yase Jamestown baboshelwa ke amacala awukhwabanisa nenkohlakala corruption of course. So kuboshwa kwabo kulandela umsebenzi obusuku bonke igazi owenziwa ithimba lamaphoyisa elasungulwa ke kulandela izincomo ze-commission kaMadlanga ukuthi kumele kwenze uphenyo ke olunzima kakhulu when it comes to ke everything that esizwa laphana ke kwiMadlanga commission. Okay, ukuthi benzani bengenzani kwathini kwabulawa bani kwangathi kwaba kuningi kwaqashwa abane engafanele iqashwe kwafaka ama blue lights kubo Vusi Muzikhethi Matlala ngokungemthetho yo a lot. Okay, so i-corruption yonke le you guys. So basho ukuthi kuyokwabosha nomkhwanazi you guys uvele umkhwanazi ungaphandle ngebail. Icala ke lihlukile, akusiyilo leli ayeliboshwele nobani noKagiso Lerotla elike ngelinye you guys. Hayi ngeke. So ke kulindele ukuthi ke ajoin abanye enkantolo njengoba siyambona evelile you guys lapha no bajoinile abanye bakhe ke asolwa nabo. Ngikhuluma ngoJulius Mkhwana ukuboshwa kwalaba kuza phakathi kobufakazi obuqhumayo phambi kweCommission kaMadlanga. Lapho ofakazi bathi bona uBehari wehlulekile iminyaka eminingi ukuthatha ke isinyathelo ngokutholakele ngokumelana nomkhwanazi okuvumela ke ukuthi izinqubo zokuqondiswa kwezigwegwe zime. So i-commission kaMadlanga yezwe izinsolo zokuthi uBehari noXasheka banyusela amaholo ngokungajwayelekile okulunganiselwa ku-600,000 rands ngenxa yokuthi kuthiwa baqinisekisa ukuthi icala likaMkhwanazi lokuqondisa izigwegwe liyanyamalala. You know what I mean? So inhloko yobudlelwane nabasebenzi bakamasipala uXolani Nciza wafakaza ngokuthi izinyathelo zokuqondisa izigwegwe ngokumelene nomkhwanazi zamiswa kungananzelele umuntu kwakungo-2023 ngaleso sikhathi, kodwa uBehari uye waphika walandula you guys leyo ndaba leyo. So siyambona kumama Imogen Mashazi ngiyamangala nje you guys, vele ngangivele emangala ngithi lo mama lokuthi uzongena enkingeni you guys. Hayi angeke Imogen Mashazi if uyakhumbula ibehavior yakhe laphana kwiMadlanga commission akunzima you guys, akunzima kakhulu ngaye lo mama. Ngiyacabanga ukuthi she's in big trouble ngoba kuzwakala laphana bethi uJulius Mkhwanazi noKemi Behari kuphela asebenikezwe ibail eka 100,000 rands. Khumbula ukuthi ubaba uMkhwanazi ungaphandle ngebail ka 30,000 rands, lena ke ngeka 100,000 rands you guys. So Mkhwanazi noBehari bathole 100k bail. Kunjalo nje ummeli kaBehari ukhale waqhuma phezulu inkantolo eveza ukuthi ibail abanikezwa yona 100,000 rand umuntu emunye it's a lot. Okay, khumbula phela u30 compared to 100,000 it's a lot. Uthi thina inkosi yenkantolo besihlele ukukhokha ke u5000 manje isikhathi sokudlala ke impela, kodwa nje ngokuzwa ubucayi bamacala singakwazi ukuyengeza ke imali ihlale ku30,000 kushumeli kaBehari naye sekhulumela ke iclient yakhe you guys.
umkhwanazi yena uthe angathatha imali ebolekiwe ukuze akwazi ukukhokhela ibail ngesikhathi efake isicelo sakhe sebail. uJulius Mkhwanazi uveze ukuthi akaganiwe engathi futhi bamkhuluma ukuthi unengane eziningi. uJulius ubebhizi kakhulu baba corruption ngapha kubo mama ngoba uye waveza ukuthi unengane eziningi angithi ngesikhathi ekhala ngebail that time. So manje beveza ke ukuthi ke usazoboleka izimali enjalo nje akaganiwe inkosi yami. Wahlukanisa nomkakhe ongumama wezingane zakhe ezintathu ngo2017 ubuye waveza ukuthi unezinye izingane ezinhlanu ngapha. I think ngiyakhumbula kwakuthi 8 yezingane zikaMkhwanazi. Inkantolo ibazwelile yayisiyehlisa ke ibail to 50,000 rands umuntu ngamunye. Okay, ngombandela ukuthi ke baziveze emaphoyiseni aseBrooklyn ePitori njalo ekuseni nantambama ukuze kuphele uququlwa kwecala labo. Futhi bazothi police stage each and every morning and evening. So wayengumphathi kamasipala wasekuruleni uMogen Mashazi nowayeyinhloko ke yabasebenzi eMisi Ulinda Xasheka ayikhulumekanga ke indaba yabe bail. That's why bengithi Imogen Mashazi my sister ayikhulumekanga indaba yabe bail ngenxa yokuthi umbuso ukhala ke ngamakheli abanawo amaningi angaqondakali kahle. So the address is always an issue. Remember the Brown Mokgotsi address issue. Liyaba buthiwa nguBrown Mokgotsi na inkosi yami usengxakini silokhu nje kuthiwa postponed. You guys bonke sibabone bevela kumadlanga iningi labo nje ngathi you know what I mean. Bazothi kuyojika ejele ngobuningi. Uzoba nenhlanhla nje uzoziboneka ngenanga kulo mnyango wejele, you know. Yize nje bebabili abathole ibail bonke ke babuyele estoksini ukuze ababili bazokwazi ukukhokha ibail kusasa. Which means nalabo abathole ibail still bazolinda laba bangakayitholi ibail. Okay, okusala bazolala emaselini akekho ke oyekhaya bonke bayolala emaselini, which is so sad. Ukuze laba babili phela bazokwazi ukukhokha ibail kusasa ngesikhathi abanye beqhubeka nesicelo sebail. So yeah, it is what it is, you guys. It is what it is. Ngizwelana nabo but inkohlakalo nayo bafethu ayilungile. So ngumama Imogen Mashazi, uadvocate Kemi Behari, uLinda Xasheka kunye noJulius Mkhwanazi. All the Ekurhuleni EMPD officials or officers, whatever you may call it. Yo guys, like ungata